Sanibonani la kwaNjoko Nibingelelo sifundo. Usephinde wakuphinda lokhu uNjoko kwipromo yakhe ka-2022. Siyacela nje ukuthi mbukeli wethu ulike, ucommente, usubscribe. Esiniphathele khona-ke namhlanje, usephinde wabaphinda umculo kaMaskandi ngepromo ebandakanya izinto zocansi. Abanye bajabulile, abanye bamgxeka, abanye bayithandile. Ngabona mbukeli wethu, uyibona injani ipromo kaNjoko? Ile ngoma ethinta abantu ngoba ubona nje lezi iy'thombe mbukeli wethu siyithathe khona lapho khona ithi le ngoma sacela ungishuthele. Lapho iveza umuntu wesimame eshutha into yangaphansi, eshuthela yena uNjoko ukuthi sacela engishuthele. Ibathinte kakhulu-ke abantu le promo ngoba abanye bayithandile, abanye bayigxekile. Wena mbukeli wethu, ngabe uyibona injani le promo kaNjoko? Uzokhumbula-ke mbukeli wethu, uNjoko akaqali-ke ukukhipha ipromo emayelana nocansi. Nakuqala wayikhipha nje ipromo eyamangaza abantu abaningi, yaletha ukukhuluma. Ngabe uthini-ke umbono wakho mbukeli wethu ngale promo? Sacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga.